Mabasa baba. Ake ngizwe Mabasa. Wayidlala kamnandi. Wayidlala uMabasa. UTikTok usuphenduke inkundla yokucija amakhono okulingisa kulentsha. Hey limoni para ngui. Ukhona umunye ufuna ukucula Usomahlaya uKellis kanye nomshayeli wamatekisi uGodole odume ngelikamingameli wamarenke amatekisi wonke bathi le ngenye yezindlela zokuxosha ikati eziko. Le content engiyenzayo ivula amathuba amaningi emsebenzi njengoba ulibone nje ibhakede lepizza noma cingwaneke ungizwa akakavumi ukuthi ibhakede lepizza likhona akavumi futhi ukuthi sibambisane ngumengameli kodwa ibhakede lepizza soon uzolithola la kahlala khona. Wabona ba sisebenza sonke awubona abumahlalela amabona baleso abasebenzi awubona but bayahola through TikTok. Ukuhlangana kwabantu abasha kuyinto enhle kakhulu. Sibaningi nje la ekhaya senza izinto ezihlukahlukile kodwa sithi mase sihlangana siphushe leyo nto ngaloyo season mokuthi kuphusheke iTikTok uzosibona sihlangeneke la senza uTikTok Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 nginginozipho Xaba ngibika ngisegoli. Mina umuntu wakwazi okhuluma izwi